right ezongenza ukuthi ngimchazele le ndlela engizizwa ngayo. Ngicabanga ukuthi iyona le. Awusabi ukuthi mhlambe emphakathini bazokubuka ngenye indlela embi mhlambe bathi le ngane ikhohlakele mhlambe ithanda umuntu omdala kunayo nangakwena iminyaka sesiwami ngina 20. Awucabanga ukuthi mhlambe lo muntu lo uyakuzala bazothi ukhohlakele? Hayi angicabanga kanjalo. Uthando kuyenzeka uthandana nomuntu olingana nawe kodwa enziswa komuntu omdala, kuyenzeka uthandana nomuntu omdala enziswa kwengane. So iminyaka ayisho lutho. Sekuyigama nje iminyaka esikhathini samanje. Awucabanga ukuthi mhlambe uphoxa abazali bakhe emphakathini, abazali bakho bangakulahla bathi uhlala unabo abazali wena? Yebo nginabo. Hayi angiboni ukuthi bazongilahla. Uthando Nkosi yami. Ngoba noma uthandana nomuntu athandana naye ingoba uyamthanda. Akakhethelwa ngomuntu. Nami bengicela ke bengangikhetheli kube ukuthi lo muntu engithandana naye ingoba ngiyamthanda. Yabona nje bhuti wami ayikho into engengize ngenze for yena. Ngingamwashela, ngingamphekela, even ukuhlala naye anginankinga, ngahlala naye. Ngingadela konke. Ngifundile abafana abancane bayangifuna ukuthi abangifuni mhlawumbe engaze kuthiwa ngilahlela emakhahleni abafana abancane abangifuni ukuthi angibathandi. Abafana abancane bagcwele umqondo wokudlala, bagcwele umqondo wokukhompyutha. Kanti abantu abadala bayazazi ukuthi bafunani. Yebo. eSouth Africa. Siswami yonke lento le ngabe wena unabo sisi mhlawumbe ucabanga ukuthi mhlawumbe bazokhipha inyumbazane mhlawumbe bak-exclude bathi hayi siswethu uyenza kanje uyenza kanjani lena? Nginabo sisi ungikhipha kwabi inyumbazane ngeke usho lutho ngoba ihappiness yami iza kuqala kumina ukuthi abantu bacabangani ngami anginendaba nalokho yena mdala shem angifuni qamba mama ngamudala kodwa uthando enginalo for yena hayi angazi nokuthi ngachaza kanjani. Unazi ingane zabafana zike zibike ukuthi angiyithandi ngithanda ubabwazo. Akekho umuntu oke wamtshela ngalento le ukuthi uthanda ubaba kamngani wakho? Hayi akekho. Umngani wami indlela ukabona indlela engenza ngayo sometimes athi hayi umkhonzile ubaba ukube wabo baba wakho ngisho enhliziyo ukuthi ukubuyazi ukuthi angifisa abo baba ngifuna besithandwa sami. South Africa kunzima kakhulu uyabona makwenzeka kanje emhlabeni kaNkuluNkulu uNkulunkulu ngabe uthini la ekhona angisho ukuthi ngithini naseswami bathi uthando nenhliziyo kuthi inhliziyo ayiphakelwa ne? Yebo inhliziyo ayiphakelwa shi. Manje mhlambe ngaphambilini uke wahetheka yini? Hayi bhuti kade babe ngihetha mina ukuthi nje angisanandaba nje. Othandweni ngibone konke. Ngikubone konke othandweni. Ingakho manje sengifuna umuntu ozaziyo ukuthi ufunani empilweni. Ngimisele nje. Ingabe uwenzani empilweni mhlawumbe uyasebenza noma uyafunda? Ngiyafunda eTUT. Yebo. Awucabanga ukuthi after umhlaba ngoba bakhona ama students la afunda eTUT after bone le video ucabanga mhlawumbe bazokutreata ngenye indlela? Angeke bangitreat ngenye indlela lento le ayiqali ngami futhi ayigcini ngami. Baningi abantu la emhlabeni usazozokukhula okudlula lokho kwami. So nje noma bengakhuluma bazokhuluma into yamanje bazophinde bathola okunye bazokhuluma ngakho bekhohle kwami bedlulele phambili nami ngiqhubeke nempilo. South Africa ngiyacabanga ukuthi sekuyisikhathi lesi sokuthi ubaba nimsondeze bafowethu asondele ngamsondeza ubaba. Angazi cameraman wethu noma sihleli kahle yini lapho niyaphila baba? Sikhona Mhlonishwa. Ubaba sengizwile ukuthi owakanxumana esisho njalo sisapho. Yebo uzwile. Baba ngabe uyayazi le ntombazana? Ngiyayazi lapha yana ekhaya engifike nengane yami bezoyihlalela ivakashele. Ngiyayazi nje ingane nje ngiyibuke nje inengane yami umngani wayo hayi bese ngazi ukuthi ingane nje vese nje akunankinga nazo ziyidlalela kanjalo baphuma bavakasha izinto enjalo hayi bengenankinga nje bengiyibukela nje ingane nje. Manje ubaba mucanga mhlambe ikubizeleni ngoba iyona ecela ukuthi sikucele mucanga ikubizeleni mhlambe uke wayithuka noma uke wayifokofisa? Angaze ngize ngithuka ngizayize ngenze lutho bekuyingane nje engenankinga. Siswami igama onye sebani? Igama ngithenga uAlways. Okay Always ungakutshela ubaba ukuthi yini esibeka la manje kulesikhathi?
Zwide into engilethe lana nawe ekulethe lana indlela engizizwa ngayo ngizokutshela indlela engizizwa ngayo ngawe. Kodwa mntanami kodwa sisame indlela ozizwa ngayo uyini uyamzonda noma mhlawumbe ukucacise lapho? Angimzondi kodwa ngiyamthanda bengifisa ukuthi ke sibambisane empilweni mina nawe sibe yithandana. Ngiyakushwama ke lokho. Futhi ngiyasaba. Njengendlela mntanami usemncane bengazi ukanti umbonela into enjengale ukuthi uyangithanda. Hayi baba ngiyazi ukuthi ngisemncane iminyaka isho lutho into ekhulumayo uthando. Mina ngiyakuthanda. Ngiqinisile futhi ngalokho mangithi ngiyakuthanda. Ngoba ngiza kuwena hayi ngoba nakho mhlambe sekushawe impilo awuntanga bengangifuna ntanga bayangifuna ukuthi mina ngithanda wena. Ngicela ukubuza ke mntanami njengoba uthi uyangithanda nje bangabe mina ngisheshe ngifa usale wona uzokwenza njani kuso sonke lesikhathi usangithanda mina sengimthanda neminyaka emingaki ngicela ukubuza ntombi yami. Ngina 20. Mina yazi nginabani Unangaki baba iminyaka? Ngina 40. Awu ashiyani kakhulu. Awu u20 nje u20 years hayi ashiyani kakhulu khulile usazophila. Abantu abadala sebeyashona ngisho beno 80 beno 90. Kusho ukuthi mina bengakwazeleleko lokho kusho ukuthi fanele ngenze njani ukusuka manje usungijene kanje bengasiphethe ungilethela into enjengale. Baba ngabe mhlambe wena uzizwa kanjani ngento eshiwa usisi ngempela iyakuthusa noma iyakujabula ikwenza njani ikuphatha kanjani ayikuthusa mhlambe ukuthi abantu mhlambe bazothi hawu ubaba omdala kangaka? Kuyangithusa impela lokho bazothi ubaba omdala kangaka uthandana nengane ayizalayo. So ke manje nami ngiyathuka ngazi ukuthi ngizokwenza kanjani. Kodwa manje ngoba phela isishilo angazi nabantu nje bazongiboka kanjani njengoba ngimngaka ngiyindoda nginomuzi. Kusho ukuthi angazi ke lapho uzoqhubeka kanjani nami ngisenovalo kwamanje ngiyayiqhaqhazelela uvalo. Kodwa uyangithanda. Kulungile sengiyakuvuma lokho ngoba phela vese bengakunakile. Kodwa ngiyayizwa into isho kodwa manje amehla abantu ke akusho ukuthi ngeke ngisabana ndaba nabo. Mumthanda umuntu obunendaba uthi abantu bathini? Into ebalekile ukuthi wena uzobu happy. Wena uyimisela ukuthi ungathandana nami. Hayi inkosazana ubusushilo phela mntanami ayikho into engizoyisho ngoba usulibekile ngeke ngisahlehlele emuva nami ngiyakuthanda. Hawu ke. Ngicela ukubuza mntanami ukuthi waqala nini ukuze ukuthi uyazizwa ngami? Mntanami nisanda ukufika ngasekhaya ngoba nabantu abafika nabantu abasha seni 2 years ngifikile. Nisanda ukufika nje ngakubona wawuye esitolo uyothenga isinkwa. Manje sisi wawungakajwayelani nengane yakhe? Hayi ngangikajwayelani naye ingane yakhe ngino 1 year ngizwana nayo. Futhi nayo hayi ngoba kuumngane nami ngoba ngifuna ukusondelana nobaba wayo. So yonke lento ukuthi uzwane no nengane kaBaba uyenze ngoba ufuna ukuthi usondele eduze kaBaba nje ni? Yebo. Bengicathi uzobona sonke lesikhathi kodwa akaboni kublank nje. Angicathi lento ibingekho nje emqondweni wakhe. Ngase ngithi hayi uthi ke ngiqunga isibindi ke ngiyiveze mina ukuthi kwenzakalani ngaphakathi kumina. So baba yonke lento yenzela awucabanga ukuthi mhlambe izingane zakho ukuthi uyavuma awucabanga mhlambe izingane zakho zingamlwisa even wena zingakulwisa? Ngilindela noma yini mina. Yabo ngoba ngithathele isinqumo lesayo ukuthi ngisithathe manje ngihlale phansi ngacabanga ama consequences azoba khona ngiyazi khona amambi khona amahle. Amambi ke kungawukuthi idignity yami emphakathini isangadidicileleka phansi abantu bazongibuka ngenye indlela ingane ngifunda nazo ngeke ngisangibona njengalo olethe ngimaziyo sengizobona njengomunye and futhi anginandaba nalokho. Ngilindele nje noma yini. Abanye abantu angiboni bazoniya le njabule engiyifunayo le njabule engibona ukuthi mina ngiyayidinga ngibona bazoniya ngicabanga ukuthi ngayinika uyena uMzwide. Zwide manje awucabanga ukuthi izingane zakho mhlambe zingakulwisa noma mhlambe ingane yakhe ingayitholisisa engxakini senkingeni? Awu cha isimanga lesi impela lokho ngiyakubona vese mntanami bengakulindele ngiyakuzwa lokho okusho kodwa manje ngiyazi vese ingane zami izobuya ngelinye ihlo elingelize libe lihle.